Next Africa. Bheka Yebo. Kuphelile ngami manje. Akuphelile. Awu. BK. Tata. Umculo wamaskandi osematheni kulezi izinsuku uXolisani uMbeje uzqhathe nabalandeli bakhe abangamalungu eqembu lepolitiki elingaconsi phansi kulezi izinsuku umkhonto wesizwe party. Ngikwenza ukuthi-ke ake nginibekele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngikwenza ukuthi-ke nangomfeza ngithuthi ungakhuluma bathi ilast bona ama-comment mhlawumbe bakuthi usemusha unekhasi sophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ikhono okukhulu kunakho konke. Bafethu uMbeje wodumo lengoma ethi-ke ngaso kulubala ukhale wadeleka ku-MK party-ke izenza sengathi ilungile kanti ufuna ukuzodla imali. Uyayibona-ke lento okuthiwa i-MK umkhonto wesizwe nakho uma kwawina nakho uzozitholela ukuthi nje njengomnumzane Cyril Ramaphosa. Okwamanje lokhu-ke oku-MK kusathobile kwenza sengathi kulungile kusafuna-ke ukuvotela napho-ke uzoyithulela ukuthi uzidlela imali. Zonke nje lezi zinto ezifuna ukuvotela zifuna ukuzidlela imali. Uma sekunile kuyashintsha kuphethe uMbeje kwi-TikTok. Abalandeli abaningi umculo wakhe badedelana basola uMbeje ukudlala ngomlilo. Bathe-ke babengenandaba ngamancoka akhe ahlale washo, kodwa-ke ngale nkulumo uzigxobe ngetshe ngaphambili. Iningi lithe-ke akathuli mengazi ukuthi uzothini ngoba usezimoshela ikusasa lakhe emculweni kumele-ke esevele ngekhanda. Abanye-ke bamnxusa ukuba isuse ividiyo bese yenze enye ixolisa imizamo yokuthola ukuphawula kwakhe uMbeje kuwe ne-MK party igcina ingaphumelanga kuze kwashaya isikhathi sokushicilela laphana kwabezindaba isolezo. Ngenza kwethu izona izindaba ezithinta le nsizwa mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula ake sivele hlala comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe-ke uthina lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngenza ukuthi last body sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.